Sanibonani la kuba nisho phakama, nibingelele usifundo. Umculi kaMaskandi usehlaba ikhwela kubalandeli kanye nodokotela besintu sokuthi ucela usizo nje ongamsiza kule nkinga emphethe. Lo mculi-ke uNjoko owaziwayo ihoboshe. UNjoko-ke odume kakhulu-ke ngokucula nje iy'ngoma ey'ngama-hit. Ubeke kanjena-ke ethi lesi sifo kade samqala kusukela ngo-2019 elokhu ebekezela nje kubuhlungu la ngenhla. Isifo esimphethe-ke uphethwe izinso. Ucelile nje kubantu mhlampe abaziyo ukuthi lesi sifo silapheka kanjani, ubhale kanjena. Sanibonani, ngiyacela ningiyalele umchamo wemfene ngawutholaphi okuthiwa welapha izinso. Nonolwazi ngisize ngenamba noma ngithumele via WhatsApp kule namba 072 444 7178. Uyayicelela-ke umculi kaMaskandi mbukeli wethu ukuthi makukhona mhlawumpe omaziyo olapha lesi sifo izinso, cela nje ukuthi uxhumane naye lapha kuleya namba mbukeli wethu. Sicela nje mbukeli wethu ungakhohlwa ukulayikha nokukhomenta nokusubscribe-a. Ngiyabonga.